Chathi nale bag yakho. Jwayela kahle. Manje ngikosha. Hamba Ngiyangikosha. Yasiyela wena abayiqondile ngihambe ngiyephi. Ngiphuma la ngimuphe umntwana kule ndlu ngihambe mina ngiyephi. Hamba before sibulala. Bukumnandi mawusingisa lamasofa yithi. Bukumnandi. Wangithethe angindawo. Mina nje angindawo. Anginandaba noma nani. Hamba uhlela noTyler emthamthanda. Hamba uhlela noTyler. Miyazi ngicela imali ngifuna ukungiba manje mina ngiyenzeni. Hambe kuTyler. Hambe kuTyler. UTyler ungenaphi uTyler? Ungena khona. Hayi imali ukuthenga amathilisi nangixosha. Wena uthengisa amasofa la yithi khona uhambe uyowathengisa. Udizela amathilisi. Hayi nakho nangicala ngemalini bayi. Wena mina sikushaya wena. Shaya ngakhona abantwana bayizolapha basovela. Anyindawo mina ngiyakho. Ukhiphala banumesi angala ngiyakhona mina ngizongiyela. Uyangithuka wena start time. Awusub next by 5:1 zosenzani? Wozala. Hey. Dula le. Uzongcwaba lo Tyler wakho. Sambeni guys before basibona. John. Oye man nangibiza emancane. Ngizoku. Baba, wayishona manje ibhodlela manje. Mina. Mama yini wesishaya ngizalana. Mina baba kusithola divorce. Sengikhathele. Divorce ngoba kenzakaleni? Buzihlo, uyekhisolala baba se next door. Ubuthembiso. Ngiyavuma vele yini kunenkinga. Baba nawe. Ya, ayisinyoko kisikushontsha imali yasesontweni sigedeke gqunyoko. Nasesontweni mama. Awungichathi xa ukuthi umkhulu wakho simncabanga. Umkhulu incaba ngemali yasesontweni. Yikho ngakulobolanga soze uyithona inkomo zamona isikhathi ngiriqamsa. Ufuna kusibona sigedeke. Ngidubulana bathuna mina sengwe. Nowabulala baba, nizoyithele mama. Baba ngomdubula uyihlo manje. Nyeka ngidubule, nyeka. Mama. Baba soyizani kunela amaphoyisa. Wangazi ke ukuthi kukhanga ngakhuluma neFirst Aid. Angikhulumile nabantu abanekhala angazi ubuyela emahumini ngoba ungumqhashi. Asikhuluma nabaqhashi. Yo ngabe usala ngabunozela buthi mina ne-AIDS. Mina kuthi ne-AIDS. Hayibo shayela. Ngoba ngihamlala abafana la kunesiphathu baqede bonke. Ngicela kakhulu. Wathi ngakale isakho lenkulu. Afuna ukuthela lento lona. Hayibo ngani udela labantu abadalwa ke manje. Kumana ke mina kumana ngiyawuna 60 nabantwana bayikabana Down syndrome. Manje ngabe ngini. Ngabe la abantwana bakabana Down syndrome lahlukane nami ngavuka ngibela indabezana. Yile nto kuzakala baba. Mina madam ngicala ukumqala ke mina ngoba igama zakho ngiyasazi. Angakuthi ukhuluma ke wena ngoba unayo nokuba nayo matric certificate. Wonke umuntu angivira esikoleni full certificate bese kayikhala uzongena indabeni zami. Yes saniyana ngahlongi yathi ngijala kabi mina lonke la. Yephelele lengane mosi. Ngani kire watsana baba ngani ngathi njani mina ngana ngathi sistrand angikwazi ukuthola ibreak yo mngani sizweni somntana ko 5 asasoli kokukhuluma ngicine kudala nganani yini ngambali msile bana ngibona kumsafoni yesisho abahlela lapha sabasanikeza izizwe niwashila ngabe ngikhuluma impani kokophi lapha abantu kodwa ngiyabisini nani sibanezana tana niyenze sis ngibantshoza sibele nabantwana ngebe siyabo siyaza manje sekuza baba lapha abantu uzifulile ufuna ukuthi ukuze Awu mameli wena nogran mameli kene ke manje kuba jethi phakathi ngiyaniza ngenduku ngenduku ke mina manje ngathele ke ngibani ngoba ngikhathele yini wozani yabani ngicela ukuthi ngiyalenza ngithi Ya ngifuna ukuzwa ukuthi thini nimvira khona manje. Unamanga namkhulu unamanga. Asemina azange ngibulala azokubulila semina azange sithinta udwamu. Uzibulalile lelo anti. Owathamhlandulela thuneni njenge. Uthatha manga ngikoma manga kokwamabela kakhulu iqiniso. Mina ngifutshela manga. Malo mina kokolo misi malo Msizwa yimina. Yo, akumbeka phansi tshela wami ngimbulale, ngathi ngimbulale la ngeke. Sokomyeke makadubula sonke la ekhaya. Yinto ayaziyo vele makadubulele sonke la endlini. Kuba lokho samaphoyisa okukhipha abantu. Uyanyanyisa mina mntana ngamtshela inyanga ukuthi asikhiphe lesizwe sesiswini. Uyanyanyisa nje wena. Ayikho indaba yakho kanjani. Kulungile phela. Uyahamba azalana labantwana la cha uyizebe lona. Yizebe bese mahosha.
ngeke ngidubule vele dala angifuni vele lo dala angifuni vele lo makangibulale vele bulela abantwana wena ayike mabhushi noma yini ayingabi manengabi lo mndeni udinisile angizokuhlangela nina udinisile lo mndeni ya soza ngayi thi ngimfonele ngeke ngishade mina ngeke ngishade nangifota ngeke ngifuni wena wadlamini la uzongithatha ufuna yithi ngeke usitshele ngishadisele kwani wasenextona nya ungathi umuntu omdala uyani awuyanya vele uthi nyanya la ngibaqala ukuthi ngithini lakamntana msizeza kuzela nembuzi mahlani mfanayo Sekere mbuzi khona njengoba ukushite nokakabo. Ngifuna ukuzifana namanye amadlungu lo wasekhizini. ungamfaki manje amadlungu ungamfaki Ngibone lokho. Ngibone lokho ngapane ngife. Wozala wena mfana uyadelela wena mfakela imali amadlungu Ngithinti nje ngithinti. Nalabona ngithi nadelela. hayi Thina wena mele ushade wena sithatha ngithengana nendlu wena nokakabo. Nazi ayindawo mina ngihlala la forever. Ngiphela ngisikiye ukuthi sona tedi wena bona abo sona emuji wakho nangikabo ngiyana kakabo ngishade nalento ngiyabona ukuthi unjani ngibhekele nje ukuthi unjani mina ngithe ngishada asikisi kakabo Ushamina ngebhodlela yekela nokulwa uba bulele no anti uyisitolala kuzolala na anti akuthi wena into engiyadima uhamba ulala nje isebe sendoda nje ngibisibhamu ungamdubula wena abukhuluma nawe wena ehlakanje nawe le ndaba leyo usezalitamba ngiyakudubula mina hayi mayivele shift elikhulu dubula ingane manje bese ungalakho intombi yethu kimi uzongikhonfront uzongitshela ukuthi hey mina ngiyalona into zami zosifuna zisiqoqo kabazo ngijana nami ngifakile imali thula bona ukuthi sifona nami la futhi ayike man yo awuyiqhaze shame ngifuna ungifakile imali uyiqhaze dala ngitshela lo hamba ngashiyile lo hamba ngashiyile utudla uyivila yonke nje phaka nje ugcolisa valonke nje ugcolisa valonke awume ngisafonile ngana la uma yonke ngiqhaze yo mngane wakho lokho kanjalo ayengiyayisa lona mngane maqhuba njengabe manje mpheke ini namhlanje hayi man yo ufuna ukuthi ngikhafe ufuna ukuthi ngikhafe awubona nomo wakho bala nje yo Kwani kuyazi singimfonele yes lo mntana lo umbizele extrip ngisela finish ngemaya uyenza uzomlimaza ufuna ngejele mama bizana amaphoyisa nami amkhonozela bizana amaphoyisa Madam 6,000 amdonke ngayifuna imali mthola kabi nayifanele siswakho ngifuna manje mama uye tshothe ikhadi lakho simi ngenxa yakhe uzoba ibuya ngijwayele after 5 years of awungeke nje uyavumbuka nje ungenaphi wena futhi hayi afutheka afutheka yiko into ezongitshela yona nina yo ngaze ngasikhulisa ihama zabantwana zibilile mndeni nathi zulu umuntu akhazilethile igama khona manje ukuzwe extrip last week asithatha lonke ifurniture ngenxa yakho wena ubulalo aunt nokho mina kangiboyo wazikahle ngiwaphili ungafike sonke siyazi la vele sonke siyazi ungazimangazi mangikhulu benibayithunga akhala so antashona benibayithuna bayithuna mfakile poison itiye hawe ma angazi uyathanda ukuthi unjalo vele njalo ukhulisa kanje ekhaya ngala ukuthi khona namaphoyisa khona namaphoyisa manje sokaba hayibo awufuna namaphoyisa hayi nina nababulali ngadakwa la kuyiwa straight mangiqala hawu wena ufuna ukusiqeda sonke nje la kwandlu ufuna sibaleka sonke usamile wena masibaleka ngokuthi uzosibopha masenomani la kulishona njengani ha safikile ke manje yekela ingane phela ubulalo nanonyoka yithi ungathuki umuntu omdala Nakhe nafika nanyambula ngifaka igama